nawe nawe yintsha. Awu ngiyaxolisa kodwa ngizozama ukuthi ngitholele usizo ukuze bathole abantwana. Kodwa le nto ibisangalungiseka. Kanjani? Ngizotholela umuntu ozokulapha. Ngizotholela umuntu ozokulapha uze uphinde uthole abantwana ube right nomyeni wakho. Uyongibulala-ke manje ngabe usungibhalile ngabe uyongibulala-ke phela manje ngeke. Ngiyaxolisa. Ngithemba kangaka. Ngiyaxolisa uxolo ungixolele. uNkulunkulu uzokubona. uNkulunkulu uzokubona. Welcome back imbukelo weBlack Life TV on our beautiful episode athi sikhipha izimfihlo ila sikhipha khona indaba eyiserious sifuna ukwazi ukuthi abantu ngempela yilade sebegcinile isikhathi eside asebebona ukuthi ayingeke akusahlaleki nale mfihlo sebefuna ukuthi manje ayingeke asiconfesseni kulo muntu udlule ukuze impilo iqhubeke phambili. Mina uMlangeni uMagasela imina umphathi wohlelo njengamanje ngicebisa lethuba ngibingelela usiso seduze kwami okukhulu kuyithoba sawubona sisunjani. Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila mama. Ngicela bandla usisangitshele nje ukuthi uqhamukaphi ngokuhlala. Ngisuke empangeni. Phuma empangeni. Yebo. Ya sando sami nekubekela ekhaya kwa Black Life TV vele nje ngikuphi indlebe mina nombukeli uvela uhlale phezulu kodaba. Bengifuna ukukhipha ongaphansi kumele ongangihleli kahle. Yini sando sami le? Umngani wami. Umngani wami athi sakhula ndawonye. So wathola umuntu othanda nawe amlobola amshada. Manje ngibona yonke into ibahambela kahle menzela izinto yamfundisa esikoleni akasenawo isikhathi sami. Akasenandaba nami. So ngibona kungcono ukuthi ngimbhale inzalo ngathatha iphenti lakhe ngalihambisa enyangeni khona ngimbhale inzalo angabi nabantwana. Okay. Wavala umngani wakhe inzalo. Yebo, ungabe nabo abantwana umshadweni wakhe. Wathatha iphenti lakhe. Walisa enyangeni. Iphenti. Yasebenzisa inyanga. So manje ngibona engathi usehlezi iphuza akekho right. Ngisho ngiyabona le nto leyo ngabe nabantwana imphatha kabi. Nendoda esibhigishimisana namantombazane ayisenazikhathi behlezi bexabana bayashayana. Manje ngibona kungcono ukuthi sekufikile isikhathi mina ngikhulume naye ngimtshele into engayenza kuyena ngoba angisathandi ngento eyenzakala kuyena. Sengisikhathi esinganani lento eyenzeka? Ayisesithi isikhathi. Mhlawumbe umnyaka sephelile. Iminyaka mingaki? 2 years. 2 years. Yeah. Okay. So manje ufuna ukufonela umngani wakho? Yebo ngifuna umfonela ngimtshela ukuthi mina ngathatha iphenti lakhe ngalihambisa enyangeni khona ngiyazi abathola abantwana. Ungicabanga inyanga isangakwazi ukumsiza khona qala leyo nyanga siqale lapho. Cha ngibona. So uzomsiza kanjani after confess ngoba igcine ufuna lingane emshadweni? Into mhlawumbe engamsiza ngayo ukuthi ngihambe ngenyangeni le engayi kuyona emelaphi khona ukwazi ukuthola abantwana balungisa izinto nomyeni wakhe. Mengibuza yona inyanga ukuthi ucabangisa khona. Ngiyacabanga ukuthi angathola usizo. Wena unabo abantwana manje? Yebo nginawo umntwana. Anqane umnikezo wakho ngaphela usumoshela isikhathi. Manje angisekho happy ngempela manje indlela okwenzeka ngayo. Uyakukhalela. Uyakhala abuyaphuza nje. Uthini nembaza wakho uma umbona? Hayi cha. Awuzi kahle. Awuzi kahle. Okay, mbukelo Black Life asimnikeze ithuba akhulume nomngani wakhe. Ngiyabona ukuthi namanje usathukile yaqhaqhazela. But mhlawumbe umngani wakho uzomuzwa ngoba phela babangani. Akubalile nje ukuthi waganga iphindi lamngani wakhe 2 years back walisa enyangeni komvala inzalo. Ngobe nomona. Bafisa sibadinga abangani. Asamenza umfonela.
Yebo Sona. Yebo, unjani? Ngiyaphi njani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noMlangeni Magasela, ngifonelwa ngikwa-Black Life TV. Ngisohlelweni lubizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. KunoSiso la eduze kwami ufisa ukukhuluma nawe Sithandwa. Ngicela umnikeze nje indlebe. Inkinga. Sharp. Hello, Yebo njani? ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila. Ukhuluma nami mngani wakho Lihle. Ayatsho mkathi. Yebo, bengizofuna ukukhuluma nawe ngamayelana nalento eyenzeka kuwena ukuthi indaba ongabathola abantwana. Imina owenzayo yonke lento le ngathatha iphinti lakho ngalihambisa enyangeni ngibala inzalo ukuthi ungabathola abantwana. Manje bengifuna ukuxolisa. Kade awuyinja wena. Ngakunomona ngoba ngibona yonke into yakho ikhambela kahle. Manje usuka ngane umthosekethe lami yongibhayele njalo awuyinja. Ubona kahle indlela ezikhupheka ngayo emshadweni awuyinja. Kade ngakubona ukuthi unomona wena awuyinja. Awu ngiyaxolisa kodwa ngizozama ukuthi ngitholele usizo ukuze bathole abantwana. Kodwa le nto ibisangalungiseka. Kanjani? Ngizotholela umuntu ozokulapha. Ngizotholela umuntu ozokulapha uze uphinde uthole abantwana ube right nomnyeni wakho. Ngiyaxolisa. Ngithemba kangaka. Ngiyaxolisa, uxolo ungixolele. uNkulunkulu uzokubona. uNkulunkulu uzokubona. Okay, uxolo ungixolele, uyangixolela. Sonke phandle ngingabe ngomela isavana. Ngingabe ngomela isavana. Ngizokutholela usizo, khululeka. Homa. Wena ngicela uze la ekhaya ntambama uzongitshela emahlweni lento ongitshela yona. Hawu usufuna ukungishaya. Ngifuna uzongitshela emehlweni lento ongitshela yona. Kunesazwana mina nawe sifuna isikole. Uzongivala inzalo. Uthi ngixolele. Uzongitshela ekhaya lento ongitshela yona ukuba nomyeni wami. Lo ngangifuna la ehambe khona manje ubhizi nabantu ngani wami mina ngingazali. Unengane right. Mina nginganengane. Okay, kodwa ngicela uthole inhliziyo nakho ukuthi ungixolele ngizotholela usizo ukuthi ulapheke bathola abantwana. Ngizocela ukuthi ufike ekhaya uzongitshela sethu uphathe nesavana futhi. Okay, ayikho inkinga. Uzizwa kanjani manje? Ayisengisizwa ngihappy ngoba ngikwazi ukukhuluma into ebengangiphethe kahle. So happy. Njengoba kuthiwa yiza kubo nesavana. Yebo. Akayona ingozi. Yebo. Uyiyona? Yebo. Awusapho ukuthi khona angakulimaza. Kodwa ngiyasaba ngoba ngi-ave shayana. Ingakho bengibona kungcono ngivela. Ngizokhuluma lento manje sengizele endlini. So kahle kahle uthi uyayidinga i-protection. Okay. I'm asking. Yebo, ngizozama. Uzoyidinga i-protection. Yebo, ngizozama. Uzodinga ukuthi silandelele futhi udaba lakho. Yebo. Because thina siye sikwazi ukuthi silandelele until abantu basesibona ukuthi ngempela sebe right. Mhlawumbe after here simise kwi-counseling nalo suke ukade umfonele uconfess again and also involve amaphoyisa ama-social worker ukuze nawe ungalimali ngoba phela imfihlo esesikhathi umuntu uyenza ngathi u-right at the end of the day bese kuba khona ukulimala okukhona. Okay, ngiwamukele ngiyavuma ukuthi ngizama noma ulusizo ukuthi ngibe right. Usizo. Yebo. Okay, mbukelo Black Life TV abangani bafethu. Into engithanda ngalolu hlelo ukuthi liyafundisa izinto eziningi into esicabanga ukuthi zilula kanti abantu cha. Azikho lula and abantu indlela abadila ngayo nezinto ayifani. Umona uyifalani lo sport ngihlezi ngisho.
because mase uvukile umona wenza noma yini ukudestroy omunye umuntu, not thinking ukuthi leyo nto iyofika kanjani kulowo muntu. Imagine ukuthi uzuyinikela otshwaleni uphuze, uphila impilo erongi, ushadiwe kade impilo yakhe right simply because ube nalomngane onenhliziyo embi, wangabona ukuthi nawe izinto ezinhle zikufanele, wabona ngathi ifanele inshare. Kanti umuntu phela uzalo yedwa kubo, uphume yedwa, uNkulunkulu usuyinikeza isikhathi sakhe ngaye. So kuzokwenzeka ukuthi izinto ingafani bafethu. Asamukele nje lokhu uNkulunkulu asenze saba yikona, impilo iqhubele phambili. Mlangani Makasela, ngiyanithanda ibhadi, siphinde sibonane kwi-episode elandelayo. Sengihembe. Black Life Traditional Pharmacy, izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nesiwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.